Nina bakambombo shomiyamanazi indaba ze1KZNTV nifundele uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke izona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Abafundi nabazali Babhikishe bavala isikole. Omasipala baluleke ngokuxhumana nomphakathi. Kanti bangeniswe esibhedlela bekhala ngesise esikhalisa unyembezi. Sanemukelane nabesiloko indaba zethu ze1KZNTV. Kuphazamisekile ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphansi izwakele primary school endaweni yase-E-Maoti Ethekwini.Iyaqhubeka ngesikhathi abafundi kanye nabazali bevuka umpejazane bevala amasanga kulesi sikole. Laba bathi kabahambisana nokuqashwa kathishanhloko omusha ebekhona besabamba isikhathi esingangonyaka sonke kanti futhi kabagculisekile ngohlelo olusetshenzisiwe ukuze kaqashwe. Basabisa ngokusivala lesi sikole kuze kube kumnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ubuyisa impendulo abayifunayo. Abazali kanye nabafundi besikole samabanga aphansi izwakele eNanda bavuka umbhejazane bavala amasanga lesikole ngombhikisho njengoba ke befuna ukuba loyo bambe njengothishanhloko angashenxiswa kulesikhundla. Lokhu kuze ngemuva kokuba ke kade kubanjwe inhlolovo yofanele engamele lesikhundla ngokusemthethweni nalapho ke abazali behoshe umoya ukuthi sekuqashwe omunye omusha. Njengoba sila sizophikisana nokuthi lo thisha omkhulu obekiwe ukuthi abe sesikhundleni njengamanje asambelana nalokho. Sicela kubuyele umuntu ebekade eyi-ex alikathisha omkhulu. Futhi ngokwabazali besifisa ukuthi kube uyena ozosiphatha from 93 lo muntu ela uSemmembe uyena waziyo ukuthi izwakele ibiphila ndlelani njengoba kukanje. Sicela ukuthi kubuyiselwe yena esikhundleni hayi omunye umuntu oqhamuka ngaphandle ngoba sekuzwakalile ukuthi futhi uyona SGPM dayisile. Sicela ukuthi lama envelope abafundi bathiswe wona njengoba kula kune interview sibuye lezo imali zibuyele esikoleni la kwazi kuhambe ngobulungiswa yonke into engabe iqophololo. Into eyenza ukuthi sisasimfuni ingoba vele umuntu esimfunayo sinalula sine history une history lesi sikole ukuthi size sibe kule ndawo ibikade isisuka kephi nendawo. Asimdingo oqhamuka kwesisikole akasebenze la desebenzela khona. Umnyango wezemfundo sicela wenza ubulungiswa. Kuphazamiseke ukusebenza komgwaqo ngesikhathi abafundi nababazali bebephume ngobuningi bala ukhasha bevimba konke okudlulayo. Ngokuthola kweziko lezindaba uthishanhloko obambile ubevelele isekela lobekhona nokutheke ngesikhathi esethatha umhlala phansi ngonyaka owedlule kwaqhubeka isekela okuyilo elisabambile njengothishanhloko. Abazali bathi ke njengoba lesikole sasungulwa yibo futhi nobe khona aqowa yibo kangeke bavume ukufunza umuntu abangamfuni. Njengoba lezi izikole ibhalwe isiqubulo sithi lesi amandla ethu yabo lesi sisohlanga sithi lesi silayelo kuzenhlonipho sithi siyawahlonipha ama-Maoti. Lesi sithi kuzwakele okusho i-Maoti kusho leso sikole amagama esiqubulo sezinto esayikade zenzeka kwaze kwaphuma lesi sikole kwase kuthi la uprincipal ekadela wayevunywe umphakathi wala yabo ngikangako efundise waze waphuma waye empeshenini ngenxa yokuthi ubevunywe umphakathi wala wayenesekela lakhe ke yilo ke leli thina sithi yilona ufuneka kube yilona elingenayo ngoba lazi kabanzi ngezinto ezenziwayo. Imizamo yokuthola ukuphawula kwesithathu iyephunzile njengoba ke kuze kwashaya isikhathi sokuyemoyeni imiyalezo ingakaphendula kanti abomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal bazigxekile izenzo zokuphazanyiswa kokufunda ezikoleni. Okukhulumela lo mnyango uthi ke bajube umhloli ozolicubungula lolu daba. Udaba lolu siledlulisele kumhloli naku district director ukuthi bal attende ngokuphuthuma. Umhloli isikhuluma nje usekhona esikolweni. La kunezinsolo ezinkulu ukuthi abazali isizathu sokuthi bavale isango ukuthi bafuna obe acting principal kube uyena uappointwayo not lo appointiwe. So udaba lolu azofika umhloli alichaze ukuthi ama processes endaba efana nale ahamba kanjani. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umengameli wenhlanganela lokusebenza komasipala SALGA ubheke esitofile uthi kubalekile ukuthi omasipala bakubeke phezulu ke eqhulwini ukuxhumana nomphakathi ukuze bezozakhela ukwethenjwa kubona. Usitofile usholo ngesikhathi ke eqhubeka ke ingqungquthela yalenhlangano kanye nomasipala behlukene bakulesi sifundazwe ebanjele eThekwini KwaZulu-Natal ngenhloso yokuzoxoxisana ngezimo omasipala ababhekene nazo kanye nezinto asebekwazile ukuzenza ngaphakathi ukuthuthukisa indlela abasebenza ngayo. Ngesikhathi izithunywa zomasipala bezifunda zenze izethulo mayelana nemibiko ethinta ukusebenza komasipala babo udaba longtshontsho kamanzi
nabantu abaxhuma ngendlela engekho emthethweni kungezinye zezinto ezikhungethe omasipala abaningi. Udaba lokubulawa kwamakhansela olubonakala idlanga kakhulu kulesi sifundazwe KwaZulu-Natal nalalisalanga ngaphandle njengoba le nhlangano ithi kuningi sikuzamile ukwenza ikakhulukazi ngokuthi ungqongqoshe amaphoyisa umnumzane Babhikishe ozowasungula ithimba kuyilona elizogxila kakhulu nasekusebenzeni amacala athinta ukubulawa kosopolitiki. SALGA, not necessarily that in the KwaZulu-Natal will be issuing statements, not doing something to protect the membership. We have made a call to municipalities in the KwaZulu-Natal that the issue of the security of the councillors, whenever security threats are actually reported, even before security threat analysis has been concluded by the SAPS, municipalities must consider affording security to councillors that have received some threats. In fact, I think this is how far we think we can go, because as SALGA, we rely on the security cluster to assist to try and manage this kind of the challenge. At the same time, municipalities to also offer some security to the councillors whenever threats are a reflection. Ustofilo kunyakuvezile ukhale kakhulu ngodaba lokusetshenziswa kwamanzi, wathi ngokwakhe udaba lwamathenda lungezinye zezinto olubonala kuyizinto ontshontshwa ngazo imali ngoba okungcono ngabo masipala benza imizamo yokuthi babe nezimoto zabo kungabe ukuthi kuchithwa imali ngokuthi kukhishwa amathenda. Sithi masipala siyavuma ukuthi masiphelise lento yokuthekana ngewater tankers kwi-private, kodwa masisho ukuthi iphutha sithi singuhulumeni abalenzile kuba sizise into esiyibiza ngokuba nguthenda ngaphakathi. Sazi sawuthenda ukuthi uthenda simsebenzise singabantu bonke ukuba imali zabantu. Nawe siyavumela nokuthi kubalekile ukuthi omasipala basibeze i-water tankers ibezezabo, kodwa mawucabanga ngo-dignity yomuntu, water tank yiyo lento sizigcinile sawo ukuthi kubalekile ukuthi kuinvestwe imali ukwenzela kubekho infrastructure. Lo mhlangano uqale osukwini la izolo kanti uyozophothula osukwini la kusasa njengoba le nhlangano ubuholi bwazolonke uthi njengoba baqokwa bathatha isinqumo sokuthi buhambele izifundazwe zixoxisana mayelana nokusebenza komasipala kanjalo nezinselelo ababhekene nazo. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuChannel 261 ngiseThekwini. Babalelwe 30 abafundi abangeniswa esibhedlela kulandela ukuqhunyiswa kwesiseke esikhalisa unyembezi kumbhikisho abafundi esukuma comprehensive school eMbala eMgungundlovu. Isigungu esilawula lesi sikole sithi amaphoyisa avela avulela ngesise esikhalisa unyembezi ebhekise kubafundi ngaphandle kokuxoxisana nabo. Lokho kwenzeke ngesikhathi abafundi kanye nabazali benqume ukuvalisa ngola lesi sikole bebhikisha bekhala ngokungadli kusukela kuvulwe izikole bathi kusonkontileka uthi angeke apheke engakhokhela imali yakhe. Abafundi besukuma comprehensive school abahlala ngaphakathi bathi selokhu bebuyile emaholidini abakaze baphekelwe kanti lokho sekubaphoqa ukuba bavalisa ngolesikole babhekishe ukuze bazwakalise izikhalo zabo. Grade 12 siphazamiseke ngendlela ephezulu kakhulu ngoba njalo manje nje salela insuku less than 18 days yobhala final exam bethu, kodwa isimo sikanjena lesikole nasikwazi nokuthi sifunde. Amaphoyisa lawa aligcwele lana, siyazama nathi sifunde kukhona strike lesi amathi egesa ngona abadubula ngisho emakhwat nani nje asiphazamisa ngisho thina nathi lana abafundi abayingxenye yethu ba decide ukuthi betoyitoy ukuze ezinye ikhalazo ezikhona esikoleni zizokwazi ukuthi abantu bayibona. Lokhu safika ngihlala boarding house mina, lokhu safika Monday asikazi sidle size sadla izolo ebusuku nakhona isingo and beyingeke yathi sizoyenza ngoba silambile. Ugesi suvele wahamba manje sisakhona ngisho ukufunda ebusuku siphazamiseke lokho ngempela and lento le yasiphazamisa ngisho emoyeni because ngesikwazi uachieve lama results ekade sifuna ukuthi siwa achieve. Usihlalo wesigungu esilawula isikole uthi usonkontileka akakhokheliwe. Kusukela Monday amabhoda efikile awadlile
usupplier usendele incwadi Sunday ethi thisha omkhulu angikwazi ukuletha ukudla nje ukuthi udepartment uthi akanayo imali yokungikhokhela so ayikho engase ngikwenze nami ukuthi ngithathe imali yami ngithengele ingane ukudla. uSimelane uthi khona abafundi abasesimeni esibucayi kulandela ukuhlaselwa ngamaphoyisa. Kumanje amaphoyisa atheme ifika la bafike nje uphi ufike usuphuma nebhamu usubakhomba ukuthi uzodubula ingane sathi siyabakhuza abangafuni ukusizwa baqhumisa amathiye gas kuna plus 30 ingane esasibhekela njengamanje esixelekile. Enye kuthiwa kuyambula kuyisimo sayo serious lapha esibhekele edini. Uthi isikole asizoqhubeka nokufunda. So thina njengamanje sizamile ukuthi abazali ongakwazi uzolanda umntanakhe akeze azomlanda ukuze i-department izobona ukuthi esukuma kufundwe. Kumanje bekho i-department osekwafika. Uma sifona sizokuthiwa bekho base Cape Town bahamba izolo ekubeni besazi isimo sesukuma ukuthi izingane zifike ngomsobuluko azihili. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uphawulile. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal si-aware ngesigameko esenzeka laphana esukuma la abantwana beshisa khona amathayi bevale amasondo amasango ngenxa yezinto abakhala ngazo ukuthi akunagesi akunakudla udaba lolu u-district manager ne-team yakhe abathendayo ngokuphuthuma sinethemba lokuthi kuphela ilanga namhlanje noma kushona ilanga namhlanje bobe sekwazile ukuthi babuye nesombululo udaba esilithatha very serious lona. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisembali eMgungundlovu. Qembu lezepolitiki lamakholwa e-African Christian Democratic Party ACDP lithi ukuzibandakanya kwalo nombimbi lwamaqembu alwisana nokuketula iqembu likakhongolo semandleni emva kokhetho kazwelonke ingoba lifuna ukuba ke nezwe nalo kwimigomo yokubusa ezobekwa kulolu mbimbi. Leli qembu lisamile ekutheni lizokuya okhethweni lizimele futhi lizoxoxa emva kokhetho yokubusa ngokubambisana. Iqembu lezepolitiki lamakholwa i-African Christian Democratic Party ACDP ngamafuphi igcina ivumile ukuba yingxenye yokushaya kwemthetho mgomo okuzobuswa ngayo kumbimbi lwamaqembu alwisana nokuketula iqembu likakhongolo semandleni iParty Charter. Lolu mbimbi lwamaqembu luhlanganisa amaqembu afana neDA, iAFP, Action SA, iFreedom Front Plus kanye namanye amancane. Ngenkathi ehlangene ezinyangeni ezedlule lamaqembu, iqembu leSADP lona laphakamisa ukuthi angeke libe yingxenye yalolu mbimbi ngaphambi kokuba kuze kubusingathwe ukhetho. So into enziwa lapha ke i-neutral ngamazwi into edala ukuthi siye njenge-ACDP njengamanje ukuthi siyofaka i-contribution ekwakhiweni kwaleyo mthetho engasisiza ukuthi umbimbi lisebenze kahle kodwa hayi ukuthi siyingxenye yombimbi. Akho umuntu lapho esivumelene naye ukuthi sobusa naye sibuse kanjani naye no akafika kuleso sigaba sakhiwa nje leyo mthetho leyo. Uma sisiyovota sobe sivote nje siyimele independently si-ACDP singahlanganise lutho namuntu. Umulo waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal uthi enye yezinto eyenze bangazibandakanya nalolu mbimbi ngaphambilini yinkulumo eyenziwa umholi we-DA nalapha aveza khona ukuthi balwa nesitha nokuyinto abangahambisani nayo. Umholi wenhlangano ye-DA wenza istatement sokuthi bafuna ukulwa nesitha sabo i-ANC. Thina ke njenge-ACDP asinaso isitha. Ngisho inhlangano ngathiwa yenza kabi kanjani noma kahle kanjani kodwa ngeke kufike lapho esithi khona isitha. Lelo zwe nje lokuthi babelwa nesitha sabo bafuna ukuvala isitha sabo la senza ukuthi sibe mancikancika ukuthi asikwazi thina ukungena la ukukhulunywa khona ngezitha. Leli qembu lamakholwa liphinde lanxusa ukuba kukhulekelwe izwe lakwa-Israyeli njengoba libhekene nempi nezwe lasePalestina nesishiya kushone abantu abaningi. Kusiphethe neze kubona abantu bebulawa ngalo la uhlobo ababulawa ngalo. Siyacela kubazalwane bonke amaKristu ukuthi bemkhulekele uIsrael. Israel akonelutho kule nto eyenziwe lapha kusukela ngo-1948 uma ufunda umlando kuzobe namhlanje uyothola ukuthi umuntu osukela u-Israel kodwa abantu abasukelayo bayayishintsha inkulumo sengathi u-Israel wenze utho olubi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake sithi shelele etolweni nabeselo sobuye sibuye nezinye izindaba.
Asibonge siphinde sinamukele nisabukela zona indaba ze-1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Abafundi nabazali Babhikishe bavala isikole. Omasipala baluleke ngokuxhumana nomphakathi. Kanti bangeniswe esibhedlela bekhala ngesise esikhalisa unyembezi. Umlimo semusha wasemzingazi ku-Ward 6 ngaphansi kamasipala umfolozi enyakatho KwaZulu-Natal umenzi Ndwandwe uthi ukugqoza kwamathuba omsebenzi kumholele ekutheni agcine sengena emkhakheni wezokulima bese yathengisa ukuze akwazi ukuyiphilisa. uNdwandwe kusho lokhu ngekhuluma-ke neziko lezindaba ngesikhathi umasipala wasemfolozi ubusingethe usuku lwemakethe abalimi abancane kanjalo nalabo sebekhulile ebikade-ke ikwambonambi enyakatho nesifundazwe. Umasipala wasemfolozi enyakatho nelikaMthaniya usingathe kusuku lwemakethe abalimi ngenhloso kokuxoxisana ngezinto ezithinta abalimi abancane kanye nalabo sebekhulile asebephumelele kule ndima abasebenza-ke ngaphansi kwalo masipala. Lolu suku-ke lungenye-ke izindlela lo masipala ozama ngazo ukweseka abalimi kweziseleleko eziningi ababhekene nazo ukuhlanganisa-ke izingqinamba zesimo sezulu, izisiza kusebenza, ukwentuleka kwengqalasizinda nokunye nje okuningi ukuthinta abalimi kanye nabafuyi. Oyimeya kulo masipala uXolani Bhengu ekhuluma-ke nabezindaba uthi-ke inhloso ngqangi enkulu yabo ngalolu suku ukuba bakhuthaza abantu kuba basebenzise-ke umhlabathi balime bakwazi ukuziphilisa kanjalo-ke nabafuyi bakwazi ukuthi bafuye umhlaba-ke bawusebenzise. Inhloso ngqangi ukuba sizotshela abantu bakithi ukuthi cha asibuyeleni emhlabathini ngoba umhlabathi ukhona ulindele thina ukuba siusebenze. Yilokho esizokwenza. And then bese kuthi la kufanele silekelele khona ezumasipala wasemfolozi sizokwenza kanjalo silekelele. Siphinde futhi sinxanxe iDepartment yakwa-Agriculture ukuba nayo ayisijoyine ize sizosiza abantu ngoba okubalekile ukuthi amathuba engekho umsebenzi engekho olimayo uyakwazi ukuthi udayise mangakathenga uyakwazi ukuthi aphinde futhi kumkhiqizo akazi ukuthi aphile kanye nezingane zakhe nezihlobo zakhe. Omunye kwabalimi abasakhula nokulimelayo aphinde adayise uthi-ke ukugqoza kwamathuba omsebenzi yikhona okumenze wagqugquzela ukuthi aqale ukulima bese-ke yadayisa ukuze akwazi ukuziphilisa. eSouth Africa amathuba omsebenzi mancane, so sibona ukuthi the more sitshala is like sitshala our own money, so it's rather ukuthi sitshala imali nothami soyicela kubantu. So njengoba sesiyiqalile-ke siyayibona kakhulu nomasipala ufikile zile kuthiwa kuzoba noxhaso, lokho kuyinjabulo kuthina ngoba kusho ukuthi sizokwazi ukuqasha nabanye abangasebenzi basafuna ukufaka i-CV sebeyifaka kithi sesingabelungu. So ukutshala kuhle futhi singakuthanda ukuthi nabanye abancane abangangathi bekuthande bekubuyele kuthina beqhubeke nakho ngoba kuyaphilisa. Ube sebonga ukuthi umasipala uthathe igxathu lokuthi kuba bavakashele bengabalimi abasancane nabasakhula wabe senxusa ukuthi-ke uma-ke kwenzeka benikezwe uxhaso lwezimbewu kubhekwa-ke isikhathi abanikwa ngazo lezo zimbewu ukuthi ziyahambisana nesikhathi abasuke bekuso ngalezo sikhathi ukuze-ke bakwazi ukuthi batshale into ezomila. Mina ngafisa kakhulu mathiwa kuyenzeka sibe nosizo lokuthi kube nezimbewu esiphiwana khona izimbewu abesinika unganiki imbewu if ngwanazi ezikhona kodwa kubuye ngamasizini ukuthi iziphe izovuma. Okwesibili bese kuba izinsiza kusebenza eziyasishaya so sogcina ziboleka igeja lasekhaya malifile siyathethiswa sengathi wenzele ikhaya phansi kanti nisukuzama ukuya phambili. So mathiwa kuba khona nje abangasiphi izinsiza kusebenza nezimbewu bese kube uthi-ke besisize mase sidayisa for i-marketing. Hayi impela baningi abangasilandela bekhule njengathi. Akugcinanga-ke lapho babese kwazi ukuthi bathole-ke nezinhlaka ezahlukene ezobakhuthaza ukuba basebenze kanjani amabhizinisi abo kuhlanganisa kamabhenki, umnyango wezolimo neminye nje iminyango eyahlukene ebizobafundisa ngokunakekela-ke amabhizinisi abo. Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngisemfolozi. Nakuba iseningi ingqinamba ebhekene nosomabhizinisi abasakhulayo kuleli, kepha laba basenseleni bathi bazuza lukhulu ngokuba khona kwemihlangano esuka ihlelo lokwabelana ngolwazi eyayike ihlelo zinhlangano ezahlukene. Lokhu kuhlalwe ngenkathi inhlangano ecijwe osomabhizinisi ngolwazi ebizwa ngeVusisizwe Organization ihlelo kumhlangano lapho ibizobhunga khona ngendlela zokucathulisana kosomabhizinisi basenseleni enyakatho nesifundazwe. Bathole isikhuthazi osomabhizinisi abasafufusa abasenseleni ngemuva komhlangano lapho bebecijwa khona ngolwazi lokuzithuthukisa kwezamabhizinisi. Usiqiniseko Myezo ngomunye walabo somabhizinisi uthi kufisa yande imihlangano efuzelena
ukuze bezothola ulwazi oluzobakhulisa emkhakheni wezamabhizinisi. Mhlawumbe ngiqale ngibonge kakhulu kubafowethu abakazi ukuthi behlelele isemina efana leyo ukuthi sicathulisane singosomabhizinisi abancane abasakhula. Siyafunda mfethu kakhulu like nokusocialize nje nabanye osomabhizinisi ukuthi wena wenze kanjani ukuze mhlawumbe uthole uxhaso kuleminye iminyango. Wenze kanjani ukuze ibhizinisi lakho libe la khona. So siyakuthokozela mfethu kakhulu ukuthi abafowethu behlelele lo mcimbi lo ofana lo. Siyafisa ukuthi kunabo umcimbi oqala mhlawumbe uqhubekele naphambili. Mabe uhlela mfethu besi-invitele abantu abazokhona ukuthi besinikeze information relevant ukuthi uma ufuna uxhaso oluthize ungaphuma uye kumuphi umnyango. So akhona ama-challenges mfethu ibhizinisi elinawo, so siyazi ukuthi uma usaqala usomabhizinisi ukhula ama-challenges ayaba khona. So siyafisa ukuthi mfethu wonke iminyango mhlawumbe engakhona ukuthi silekelele isixhase lapho nalapho ukuze amabhizinisi ethu ekwazi ukukhula. Ama-challenges akhona nje mfethu sibhekene nawo yilo ukuthi mhlawumbe siyadinga i-branding for umarket amabhizinisi, sidinga ama-resources mfethu ama-equipments ukuze amabhizinisi ethu ekwazi ukukhula. USinezungu unebhizinisi lokupheka khona enseleni. Uthi kosomabhizinisi abasakhula kubalulekile ukuthi bebe nomoya wokubekezela kanye nothando lwento abasuke beyenza. La sibe nenkampani nje bezizosisiza even nangazo lezi zinto zama registration esinethemba lokuthi after le meeting sizokwazi ukuthi sicontactane nabo ukuze bezosisiza nathi sikwazi ukuthuthuka nje basingamabhizinisi nje amancane. Engakusho nje mina ukuthi lento le iqala kancane futhi iqala uthandweni ukuthi uyayithanda lento leyo ke ngoba uma lingekho uthando ngeke uzuyenze ngoba ziningi ingqinamba esibhekana nazo ngama-customer ethu ofuna ukuthi na ukwazi ukuthi wehlise umoya ukwazi ukusebenzisana futhi ungalahliki ithawula ngisho ubone ukuthi kuyabheda kanjani. Umqondisi wenhlangano ecija osomabhizinisi ngolwazi iVusi Sizwe Organization uMpilonhle Mthethwa ukhuthazeke osomabhizinisi abasafufusa ukuthi bebhalise amabhizinisi abo ukuze kuyobalula nokubahlinzeka ngosizo abalidingayo. Siyafisa ukuthi ngelinye ilanga sibe nabo abathungi basenseleni impahla zabo sibone sesizeyintolo ezinkulu. Inkinga siba nayo kakhulu nje ngizokubalula lokhu osomabhizinisi abaningi abarejistile. So uma ungarejistile into yokuqala labafike beyibuka ukuthi ubani owenza lo mpahla urejistile uqhamuka kuphi. Thola ukuthi iphuzu lokuqala nje bethi sebeyavimbeka ngesimo sokuthi akekho registered. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Myeni enseleni. Lokho sanda kuqokeleka esikhundleni sokuba ngumdidiyelo wamabutho kaZulu ngaphansi kwesifunda seKing Cetshwayo uZakheleni Nxulu uthi kuyamthokozisa ukuqoka kwakhe ngamakhosi kulesi sikhundla njengoba lokhu kukhombisa ukuthi ke atshengisa ukumethemba. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uXabhashe uthi uzosebenzisa leli thuba ukuthi kasebenzisane nabadidiyeli bezinye izifunda zamakhosi ukuze bakhe ibutho likaZulu elibumbene. Uqokwe esikhundleni sokuba ke ngumdidiyeli wamabutho ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo uZakheleni Nxulu. Uxuluke ngaphambilini obeveleke ngumdidiyeli lebutho lasobuka enkosini uBiyela. Ukuqoka kaXuluke kuza ngemuva kokuthi kamakhosi ngaphansi kwalesi sifunda abiza ke imbizo yezinduna kanye namakhosi eyayisemthonjaneni nokabeke onguhlalo wamakhosi inkosi uCebekhulu wabesimemezela ukuthi ke induna uZakheleni Nxulu nguye nako zoba ngumdidiyeli wamabutho ngaphansi kwesifunda eKing Cetshwayo. Uxuluke ekhuluma neziko lezindaba uthi ke uzosebenzisana kakhulu nabadidiyeli bezinduna ukwakha ke ibutho likaZulu. Nokuba umuntu esenesikhashana phambi kwamabutho kodwa lesi sikhundla engisinikezwe ngamakhosi kule mihla sikhulu kakhulu. Engingasho kodwa ukuthi amakhosi madala ayafana nje noNkulunkulu noma ngathi angoNkulunkulu bethu thina abantu. Ngakho akubonile amakhosi ngibona ukuthi awaphambukile futhi nami ngeke ngiwaphoxa. Mina ukuphendula ke ngqo ngifisa ukusho ukuthi njengoba ngumdidiyeli walapha eKing Cetshwayo ngizobambisana kakhulu nozakwethu abangabadidiyeli beyifunda zamakhosi njengoba sengishilo ukuthi awu44 nezinduna imbala zamabutho nemkhandlu nje yonke yamakhosi ekhona ngaphandle kwezizwe zamakhosi ngizobambisana nazo ekubhekeleleni izinkinga nezingqinamba ezikhona ezizweni zamakhosi ikakhulukazi maqondana nokwakha ibutho likaZulu. Uxulu unxuseke ubumbano kanye ke nokuhloniphana ukuze ke kube nokuthula. Mina ke ngokwami ngingaqinisekisa nje ukuthi ibutho likaZulu ikakhulukazi leli lala eKing Cetshwayo alibe nesiqiniseko sokuthi makukhona
la libizwa khona lenze isiqinisekiso sokuthi la kuhlanganwe khona amakhosi kuyahlonishwana akwenziwa imigangela noma kanjani ngoba ngokwazi kwami imigangela yenziwa uma kusuke kuganwa insizwa kodwa uma kusuke nje kwizimbizo ezibizwa ngamakhosi ukuba ahlanganise izizwe zawo ngiyanxusa impela koza kwethu abangabadidiyeli ukuthi ayigwemeke lento yemigangela ukuchitheka kwegazi phakathi kwamakhosi kayifuneki into efana naleyo kodwa ke ngiyanxusa nje ukusho ukuthi ayiphume futhi insizwa ziye emakhosini azo lapha zibizwa khona esephethe uXulu kube isenxusa iminyaka kahulumeni efanelekile ukuba ke ifaka uxhaso uma kunesidingo noma ke kunembizo ezibiziwe ngamakhosi bese ngikhuleka futhi naseminyangweni yonke kahulumeni ukuthi ngoba kuna ikhona lenselelo dadewethu ukuthi amakhosi mayibiza imbizo noma ngabe sona isilo uqoba sibiza imbizo kutholakala ukuthi asikwazi ukuphumelela ngendlela okuyiyona ngenxa yokushoda kwetransport okufanele ukuthi ithuthe amabutho mangabe kufanele siye la ofanele sihlangane khona lesike izindaba Z1KZNTV ngengosamukiswe Nqulunga ngiseRichards Bay ake siphinde sithi ishelele etolweni besilo sobuye sibuye nezinye izindaba Asibonge siphinde sinamukele nene besilo nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Abafundi nabazali babhikishe bavala isikole. Omasipala baluleke ngokuxhumana nomphakathi. Kanti bangeniswe esibhedlela bekhala ngesise esikhalisa unyembezi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.79 cents kuyidola laseMelika bengu 23.17 cents kupondo waseBritain libe ku 19.99 cents kueuro yaseEurope kanti itenge yegolide yona meku $1,881.67 cents ounce uthi intengo yoilo ngahluziwe yona bengu $85.82 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umdlali weqembu lesizwe lakuleli Bafana uNjabulo Blom ufuna ukuyenza ke stepisi samadlela alihlaza eyokudlala kwiligi yaseMelika sezakhela udumo kuyona. uBlom okodlalela ke St. Louis City SC kwi-US Major League Soccer MLS ngamafuphi ushiya iKaizer Chiefs nyakenye emva kokungavumelani nawo ngenkontileka entsha. Ngaphansi komqeqeshi waseMzansi uBradley Kennel uBlom obebamba ke eswini usephenduke undabuze kwayo. Iqembu lakhe laveza indaba zokuthi kwenyuka kakhulu ukuthengiswa kwamajezi leli qembu abhale igama lalomdlali osanda kushaya igoli lakhe lokuqala esigabeni esikhokhelayo. uBlom uthi inhloso yokudlala ke kule ligi ukuqhubekela phambili kumaligi aphezulu namahlonishwayo emhlabeni. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka osukwini. Iyane nabakaqambu lankomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangane kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khulu.